nama-vice amavolontiya onke omama nalokudla kaThixo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Bazalwane bengalindele ukuthi ukuthi sizogcina nje kukapteni ekhaya. Kodwa-ke bengeke ngimphikise kwa-general masethe angenza umsebenzi. Amen. Siyabonga-ke nezwi asivulele lona elikhuluma ngokuthi uyidlalile indima yakho Sisiphilile, uhambile ibanga lakhe wawuqeda umsebenzi. Akukuningi-ke engizokusho ngesikhathi sesihambile bazalwane, nemvula iseduzane. Kodwa nje Ata bazalwane uSisiphilile angazi ngamchaza ngithini kodwa bawumuntu ebewumata bazalwane. Bawumuntu odlekayo, umuntu obukwazi ukuphila naye, ukhulume naye nanoma ingabe yini njengoba seshilo babugeneral. Mina kangena umuntu ovamise ukuhlupha abantu isikhathi esiningi, angikhonzile nanokuthi hayibo yazi ukuthi nokuthi ngingenze njani, umuntu nje othanda ukuzicabangela. Kepha sometimes bengiye ngibe nakho ukuthi ake ngibuze uSisiphilile ukuthi Sisiphilile la kukanjani la ngoba angi-understand. Achaza uSisiphilile athi hayi nokuzola kuwukuthi nokuthi nokuthi. Babugeneral ukhulume ngenhlonipho kaSisiphilile, ngimncane kakhulu mina kuSisiphilile. Kepha uSisiphilile ubengihloniphe ngathi siyalingana naye. Ubengeve nenhlonipho bazalwane. Angazi ukuthi ngingathi umuntu uma engathi uSisiphilile wake wamdelela. Angazi ngabe mhlawumbe kube khona la mhlawumbe beshayisene khona. Kodwa engakusho futhi ukuthi silahlekelwe siwumbutho wabantu abasha kakhulu. Silahlekelwe kakhulu ngoba uSisiphilile bazalwane ubenza sure ukuthi yonke into esayidini labantu abasha ihamba ngendlela. Ubengafuni lutho ngamavolontiya akhe, ubesho kahle ukuthi hayi ngamavolontiya bangadlali ngamavolontiya. uSisiphilile ulimelile isayidi labantu abasha bazalwane. Sekukuthina ukuthi sosika iphethini kuyena. Sekukuthina ukuthi sihambe ngendlela behamba ngayo. Singasakunaki kokwezwe noma lapha phambuke khona ngoba wonke umuntu uyaphambuka unamaphutha. Kepha okubalekile ukuthi sifunde emaphutheni ethu, sidlule siqhubekele phambili sibheke esiphambanweni bazalwane. Ithi incwadi kaIsaiah 41 ungesabi ngokuba nginawe. Ngalesi sikhathi mndeni wakashange ningasabi. Hayi ngoba uNkulunkulu engekho, uNkulunkulu ukhona. Ubekhona uSisiphilile egula, ubekhona uSisiphilile ehambe esibhedlela ehlenyuke ephume ngene ezibhedlela. Akazange azamdela. Lo Sisiphilile akazange azasho ukuthi kanti uphi uNkulunkulu njengoba ngigula ngakho. Kepha uSisiphilile mawukuthi besinaka mesibabuka ama status akhe, every day wehlala kunevesi alipostayo, kuneculo alipostayo bazalwane okukhombisa ukuthi naseguleni kwakhe ubemkhonza uNkulunkulu eyazi ukuthi uNkulunkulu uJesu Kristu akasoze amdela umuntu, akasoze amlahla. Bengathanda ukuthi nathi sihambe ezinyathelweni zakhe, futhi noma kukubi kukuhle sazi ukuthi ukhona umhlengi wethu, ukhona ummeli wethu yokusimela ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga bazalwane.